Ngiyabonga ukuba nani. Ngiyajabula ukufika kule ndawo, ngiyaqala ukufika and ngiyabonga ukuthi niyangithanda. Okay, bafethu, siyabonga kakhulu. Siyabonga nje emakhosini onke akhona. Sibonge i-support. Angikaze ngiyilethe i-CD yami kule ndawo. Kodwa ngiyabonga ukuthi niyayazi. Sibonga imisakazo bafowethu esidlalayo, ikakhulukazi Ukhozi FM olusinikeza ithuba lokungena kwi-top 10. Siyabonga ngoba ungabe mhlawumbe abanye benu abamazi into encane, ungabe abanye benu abayazi le ngoma ukuba izange bebikho kwi-top 10. So siyabonga kakhulu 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 bafowethu. Sithi nje phambili ngoKhozi, phambili. Phambili.